Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele mina phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili ye-Radio Inkezo. Mina-ke umfeza Ntuthu Ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Uma uthi usemusha ngizophinda ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta bese ngilandela ku-Facebook @Radio Inkezo ZA. Ngazi zakwethu ithi ingabankulu ingabasazakeka laphana ngeso lomphakathi uma wesibheka izindaba ezenzeka ezindaweni ezahlukahlukene laphana. Siyazi ukuthi indaba sithinta izinto zokuvota laphana-ke, usazokusendela ukhetho umhla ka-29 laphana-ke ziyakhala laphana kukhetho soluqalile ngane zakwethu-ke laphana. Ithi ngabankulu ingabe sazekeka kuvela izindaba zokuthi eChester Valley kutholakala amabhokisi amaphepha okuvota. Imbiko ingakaqinisekisi sithi nakwadabeka ehholo lezemidlalo kunesimo esicishe esifane nalesi. Ngane zakwethu uzokhumbuleka ukuthi-ke naselokishini laseMpumalanga eThekwini nakhona futhi-ke kwatholakala futhi-ke amanye amabhokisi laphana-ke ama-ballot papers, kanjalo futhi-ke nase-Hammarsdale nakhona siqinisekisiwe izindaba zokuthi afikile ama-ballot papers ngey'khathi zasebusuku laphana ediliva laphana-ke eThekwini elokishini laseMpumalanga laphana kuvele ukuthi adilive ebusuku. Ngazi kwethu-ke kule video ebonakala laphana ey'nkundleni zokuxhumana amaphoyisa efikile endaweni yesigameko laphana-ke endaweni yaseChesterville athi ezowathatha amabhokisi awabuyisela laphana e-police station. Kanza kwethu asazi ukuthi mhlambe njengoba kunjena zingaki izindawo la kudilive khona ama-ballot papers angakabanjwa, njengoba sesithola izindawo ezinhlanu la kudilive khona ama-ballot papers abanjiwe-ke. Njengoba izikhungo zingaki iy'khungo zokuvota, mawucabanga mhlambe zingaki ezingabanjwanga laphana. Ngeso lomphakathi-ke umphakathi uyazinikela laphana ukuqapha isimo ezindaweni laphana okanye ezikhungeni zokuvota, ukubheka nje isimo ukuthi sihamba kanjalo. Wena mhlambe kuthina kwakho ukubhala lolu daba, ake sivele sihlangane comment section. Nayi ividiyo ngenza ukuthi uzibonele amaphoyisa ezoshaqa ama-ballot papers adilivwe ebusuku, njengozibonela kwividiyo ukuthi kusebusuku kule ndawo yesigameko. Nayi ividiyo, sihlangane futhi kwividiyo elandelayo. Siyawathatha manje police station, sikhalile siwatholile phakathi eBaptist. Yalanda manje, ngayiveni uzowathatha.